Ngelela babukeli bonke emakhaya, Dokotela Wendlo Mkibe wensizwa elimthanda kakhulu nelimthakasela kakhulu. Namhlanje ngiyafisa ukukhuluma ngogodongwane. Abantu abaningi kade becomplaina bethi akuzwakali kahle ngogodongwane. Ugodongwane yinto ehlala ekhaya, fika nginisebenze nonke ehlala ekhaya egada ikhaya, ngizoyibeka ekhaya. Lento injengento kodwa egada ngisho umuntu ogangedlozi imshaya, ngisho umuntu ongena nentembe ekhaya imshaya. Uyena godongwana ke lo engimbekayo ekhaya, uyena godongwana ovukayo ngisho ebusuku welulele avuka kulwela izimpi zakho. Bonke abantu ke abadinga yena bangasondela bakwazi ukumthola. Ulwa izimpi akuyona into edonsa imali, lona ulwa izimpi. Uma unezitha noma uvukelwa abantu noma ufuna ikhala lakho liqine lihlonipheke, uthatha yena ugodongwane. Uyena ogada ikhaya, akwazi ukugadela ikhaya. Into ehlangana nedlozi ivuke yona kube yona elwayo la ekhaya, ilwe nezimpi eziqondana nawe. Uyakwazi ugodongwane ukuthi mawuvinjwa abantu, thothi khona abantu abafuna ukubulala noma abafuna ukwenzana, abashaya abahlakazi badubulane bodwa babulalane bodwa. Uyakwazi ukwenza into enjalo. Ngiyacela-ke ukuthi omdingayo angibone, akusona isithwa.